the Lord. Siyabonga kakhulu mhlawumbe ukhona osele engambalanga usangasifake isandla nawe nkosami engulibele ngiyakubala nkosiyami nawe ukuthi siyabonga isandla osifakayo to support umsebenzi kaNkulunkulu. Cela nisishayile izandla kakhulu. Right, ngicela singene ezweni lenkosi sikhulekele abantu bakaNkulunkulu egameni lenkosi. Qalani kusese bazalwane leloko nje nishaya nibeke nishaye nibeke le mali bese iyabekwa ningayilethi kimi ngoba mina kusiyami mangibone into kade enkonzweni leyo nto iyashota ngivele ngithathe le mali mina ngifake. So ngcono niyibeke nina nje into enizoyenza ngizokunika i-report ukuthi this week bakulethwa i-report laba be-finance nabo ba-report futhi nomnikelo bathi ke baba bangenile abazalwane bashaya u-2000 imali yesikhwama sethu seyithi 10000 bangenile abazalwane bashaya imali yethu yesikhwama seyithi 20000. Ngabona nami nje ngisebenza nje kuloku ngithola nama-report nesithunywa sami siyakhuphuka-ke manje masizwa ukuthi kukhona u-20000 kukhona u-15000 nesithunywa ngalelo la nizobona nje le mali ngafaka le mali uyosibona isithunywa sami ukuthi nje siyazwana nemali sishayeleni isandla siyazwana nemali. Hallelujah. Cela bazalwane sithole izwi lenkosi just for 20-30 minutes sobe sesiphumile kwincwadi kaMark chapter number 16 sifunde from verse number 1 to verse number 10. Mark chapter 16 verse number 1 to verse number 10, number to verse number 12. Mark chapter 16 verse 1 to verse number 12. Sengizo bamba phezulu kodwa ngizoyichaza. Ngafunda incwadi kaMark chapter 16 yebo verse 1. Selidlulile isabatha o Maria Magdalena Maria Magdalene no Maria unina kaJakobe no Salome bathenga amakha ukuba bese bamgcobe. Maria Magdalene no Maria unina kaJames bathenga amakha ukuba bagcobe umzimba wenkosi Yesu. Ekuseni kakhulu ngosuku lokuqala lweviki. Ekuseni kakhulu ngovivi ngosuku lokuqala lweviki. Beza ethuneni ekuphumeni kwelanga. Beza ethuneni. Benze njani? Beza ethuneni ekuphumeni kwelanga. Beza ethuneni ekuphumeni kwelanga. Bakhuluma bodwa bathi cela sikubambe lokho beza ethuneni ekuphumeni kwelanga. Beza ethuneni lika Jesu kwathi kuphuma ilanga base befikile ethuneni. Haleluya. Base bakhuluma bodwa bathi ubani oyakusiginqela itshe. Bathi ke sibonile inkosi la incwatshwe khona. Simonile kunenguzunga yetshe evalile. Iwariyabo bebuzana bodwa babuzana ukuthi kubani oyakusiginqela itshe na. Lisuke emnyango wethuna na. Bese liyasuka lelitshe emnyango wethuna. Bathi ukubheka babona ukuthi itshe seliginqiwe. Babona ukuthi itshe seliginqiwe ngokuba lalilikhulu kakhulu. Ngokuba itshe lalilikhulu kakhulu ukuba lingaginqwa ngabantu besifazane. Uthe bengena ethuneni. Kuthe lapho bengena ethuneni babona insizwa ihleli ngakwesokunene. Babona insizwa ihlezi ngakwesokunene igqoke ilinene elimhlophe. Yembethe ingubo ende emhlophe. Yebo. Bethuka ukubona lensizwa ehlezi ngakwesokunene igqoke ilinene elimhlophe. Indoda yathi kubo. Indoda egqoke ezimhlophe yabe seyikhuluma ithi kubona ningethuki. Ningesabi.
nifuna uJesu waseNazaretha obethelwe siphambanweni ngabe nifuna uJesu waseNazaretha lo bebethelwe ngolosihlanu esiphambanweni na? uvukile Yabe seyiphendula le ndoda ithi akekho lapha, uvukile. bekani nansi indawo lapho bembeke khona Bekani nansi indawo lapho bebambeke khona. kodwa hambani nitshela abafundi bakhe kanye noPetro ukuthi Kodwa ukusuka manje hambani nimemezele ningene eJerusalema nitshele abafundi ukuba ivukile inkosi kwabafileyo, ivukile ethuneni, abahamba abantu bayohlangana nayo. uyanandulela ukuya eGalile Yakwandulela ukuphikelela eGalile. niza kumbona lapho njengalokho esishilo kini Niyakumbona eGalile manifika khona njengalokho athembisile, njengalokho ashilo. Akekho lapha ethuneni. base bephuma babaleka ethuneni ngokuba babefikele ngokuthuthumela nokumangala Babaleka sebaphindele emumva ngoba yabethusa into yokuthi one, umzimba wenkosi uJesu awukho ethuneni. Number 2, kunomuntu ogqoke impahla ezimhlophe ohlezi wangathi ubelinde bona ukuthi azobatshela imessage yokuthi akekho lapha ethuneni. 3, lo muntu kwangathi une-information uthi uJesu njengoba ngekho la, akekho la, kodwa abantu abaye eGalile bayofika bahlangane naye khona. ngabashongo lutho kumuntu Kabashongo lutho kumuntu ngokuba babesaba ngoba bafikela ukwesaba. oMary noMaria Magdalene bafikela uvalo lokuthi kwenzakalani ngempela. verse 9 Yebo, esevukile kusekuseni ngosuku lokuqala leviki phinda futhi esevukile. Yebo, kusekuseni ngosuku lokuqala leviki kusekuseni kweloqala leviki wabonakala kuqala kuMaria Magdalene wabonakala qala kuMaria Magdalene ayekhuphe kuye amadimoni ayisikhombisa. lo Maria Magdalene ngoba babili oMary lapha eBhayibhelini kukhona uMaria Magdalene owakhishwa amadimoni awu7, bese kuba khona uMary lo ongunina wenkosi uJesu. So now lo Mary Magdalene lo yilo owakhishwa amadimoni awu7. uMaria wahamba wababikela labo ababenaye uJesu. Maria wasehamba ke uyobabikela laba babenaye uJesu, ngamanye amagama abafundi bakaJesu laba nabo bonke ababelandela uJesu. Besalila bekhala basakhalela into yangolesihlanu ukuthi awu Nkosi yami waze washiya kabuhlungu, hey akave shayiwe Nkosi yami yazubulewe kabuhlungu. Basakhalela ukuthi uJesu akekho noma akasekho, kanti uJesu sevukile. Wathi bona sebezwile ukuthi uyaphila nokuthi uboniwe nguye abaze bakholwa. Wathi lapho uMary Magdalene ebatshela ukuthi ke inkosi ivukile ayikho ethuneni, ithi asiyohlangana khona eGalile. Lithi iBhayibheli baba buhlungu azange bayikholwa into esho Mary Magdalene. Emva kwalokho uJesu wabonakala ngesinye isimo kwababili. Kanjalo uJesu wasemanifesta ebonakala phakathi kwababili. Behamba beya emaphandleni. Laba baya lapha nje bayaphikisana bayabuzana ukuthi kodwa ikhona lento eshiwo uMagdalene uMary le ukuthi inkosi ivukile. Basaphikisana babuzana ukuthi kodwa ngabe uvukile ngempela. uJesu waseyafika wahamba nabo bekhuluma lezi zindaba, wangena phakathi kwabo. Nabo bahamba babikela abanye. Nabo bahamba kanjalo futhi babikela abanye ukuthi ke bafowethu sesithola umlayezo wokuthi inkosi ivukile ethuneni ayisekho ethuneni. Nalabo abaze bakholwa. Nalabo futhi abakaze bakholwa. Verse 14. Hey, Nkosi yami uNkulunkulu asisize ukholo lwethu.
abakaze bekholwa. The reason why bangakholwanga yingoba indlela ayeshaywe ngayo iyona yenza ukuthi bangakholwa ukuthi angavuka umuntu oshawe ngale yandlela na. Abayifundanga imibhalo ethi leli Jerusalema ngingalubhidliza emva kwensuku ezintathu ngilivusa. Abazange baqonda izibhalo. Qhubeka sisi. Ngasemuva wabonakala uJesu kwabayishumi 1. Ngasemuva wabonakala uJesu kwabayishumi 1. Behlezi ekudleni. Babehlezi ekudleni oka-12 wayengasekho uJudas Iscariot wayeseyikhaphela inkosi kwasekusishiyeke aba-11 babehlezi-ke nenkosi. Wabasola ngokungakholwa kwabo. Eyi wabasola man, wabasola ngokungakholwa kwabo. Nangobulukhuni benhliziyo yabo. Nangobulukhuni benhliziyo. Ngokuba bengakholwanga yilabo abambonileyo esevukile. Awu Nkosi yami. Noma singamveza kangakanani ukuthi ukhona abantu still they won't believe. Lithi iBhayibheli akumphathanga kahle ukungakholwa yilabo abambonile because laba bambona base bathumela imessage kodwa still noma kunjalo abantu abazange babakholwa. uJesu wayesethi kubo, Jesu wayesethi kubona, hambani niye ezizweni zonke. hambani niye ezizweni zonke. Shumayele ivangeli kukho konke okudaliweyo. Nishumayele ivangeli phezu kwako konke okudaliweyo. Okholwayo abhajadiswe. Okholwayo abhabhadiswe noma abhajadiswe. Uyakusindiswa. Uyakusindiswa. Kepha ongakholwayo uyakulahlwa. Kepha ongakholwayo uyakulahlwa. Lezi zibonakaliso ziyakubalandela abakholwayo. Lezi zibonakaliso ziyakubalandela abakholwayo. Ngegama lami bawukhipha amadimoni. Bamba ngegama lami bayawukhipha amadimoni, hayi ngegama lomuntu, hayi ngegama lesonto, hayi ngegama lomfundisi othile, kepha ngegama lami bayakukhipha amadimoni kubantu. Shumayele ngezilimi ezintsha. Bayawushumela ngezilimi ezintsha. Baphathe izinyoka. Bayawuphatha izinyoka. Awungcwele. Uma bephuza okubulalayo. Mabaphuza okubulalayo. Akusoze kwaba nangozi. Asoze kwaba nangozi. Ayabeka izandla phezu kwabagulayo. Bayawubeka izandla phezu kwabagulayo. Asinde. Bese abagulayo bayasinda. Njalo-ke inkosi uJesu isikhulumile kubo. Kanjalo-ke inkosi bamba, that is the last verse. Bamba-ke kanjalo-ke inkosi uJesu sikhulumile kubona. Yakhushulelwa ezulwini. Yabe seyathathwa yahlwithwa yakhushulelwa ezulwini. Yahlala ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Njengamanje uJesu nabakubuza ukuthi uphi ubatshela ukuthi uhlezi ngakwesokudla sikaNkulunkulu. Kepha bona bephuma. Kepha bona bebuka. Bephuma. Bashumayela ezindaweni zonke. Bashumayela ezizweni zonke. Inkosi isebenza nabo. Inkosi yayifakazela izwi isebenza nabo. Iqinisa izwi. Iqinisa izwi lokuthi uvukile ethuneni. Ngezibonakaliso ezilandelayo. Kwakwenzeka ibonakaliso imisebenzi yamandla ama-miracles ayenzeka. Yini indaba? Kwakuyisiqiniseko sokuba inkosi ivukile futhi inkosi isebenza nabo. Hallelujah. Woza yolanda mntanami esingene. Cela bazalwane for few minutes. Now nayi into engifuna ukuyiveza. Here's what I want to reveal to you. Kukhona kunomehluko phakathi kwe-religion ne-Christianity. There's a difference between inkolo nobuKristu. Now i-Christianity ingamandla kaNkulunkulu. AmaKristu have the power of God. Elithi iBhayibheli ivangeli likaJesu esilikholiwe lingamandla kaNkulunkulu. Where the Bible says the gospel of God that we believed in has very Now power. i-religion iyasebenza inawo amandla. Inkolo has power on its own. Kodwa ukuze i-religion isebenze For it to kunezinto okumele zisetshenziswe. There are things that need to be used. Kepha iChristianity ukuze uNkulunkulu asebenze
thina yinye into okumele siyenze ukuba sikholwe yizwi lakhe. But for God to operate in us, we need to believe in His word. That is why lithi iBhayibhile, without faith it is impossible to please God. iBhayibheli lithi ngaphandle kokukholwa asinako ukumthokozisa uNkulunkulu. Kulezinsuku siphila sihamba nabantu abathi bayakholwa kodwa izenzo zibe zikuphika ukukholwa. Today we walk with people say that they believe, but their works. Kulula ukukhuluma ukuthi ngiyakholwa ngingumntwana kaNkulunkulu osindisiwe kodwa izenzo zona zibe iphambana nawe. It's easy to say I'm a child of God, but your actions are Now opposite. ireligion iyakwazi ukuthi ke umuntu imgcine okwesikhashana endaweni ethile kodwa angakhululeki. Religion can keep you in one place, but you're not delivered. Ireligion bangakwazi ukuthi bakuphilise mhlambe bakunikeza amanzi. It can be healed when they give you water. Ireligion iyakwazi ukuthi bakunikeze isiwasho uphile ngesiwasho. You can be healed by a concoction they give you. Ireligion iyakwazi ukuthi kube khona umuthi onikezwa wona okumele ugeze ngawo noma okumele ubhave ngawo noma okumele uphuze. Or certain charms that you need to cleanse and bath yourself with. Kodwa iChristianity iyakwazi ukukhulula kuzo zonke lezo zinto. But Christianity, you are able to be delivered from all those things. Ireligion yona inawo amandla kodwa kunezinto onikezwa zona. In Ngithi mina ireligion inawo amandla okubamba okwesikhashana uphile okwesikhashana. You can be delivered temporarily with religion. Ngoba uyaphila uyaya esontweni You are alive and you well and go to kodwa church. esontweni kunezinto onikezwa zona. But in the church you're given certain things. Lezi zinto uphila ngazo. You live with these tangible things. Enye yenkinga esibhekene nayo kulezinsuku One of the problems we face these days, ukuthi kanti uJesu njengoba lithi iBhayibheli wasifela. the Bible says the Lord died for us. Uma ngabe uJesu wasifela, When Jesus died for us, pho kungani sisasebenzisa izinto ey'phathwayo? why do we still use temporary things? Kungani sisasebenzisa izinto Why ey'phathekayo? do we use tangible things? Kungani abantu sabanikeza izinto ey'phathekayo? Why do we give people tangible things to use? Ivangeli The likaJesu gospel of Jesus. alinikeza abantu izinto We don't ey'phathekayo. give people tangible things. Ivangeli But the likaJesu gospel of Jesus liphilisa abantu. heals people. Yinye into esinikeza abantu. One thing that we give people, Sibanikeza izwi we give likaNkulunkulu. them the word of God. Lithi iBhayibheli bonke abakholwa izwi The Bible lakhe says all those who believe in His word bayokwamukeliswa amandla. shall receive power. Bayonikwa amandla ukuba babizwe ukuthi bangabantwana They bakaNkulunkulu. receive power to be called children of God. Ivangeli The likaJesu gospel of Jesus lingamandla kaThixo. is the power of God. Ivangeli The likaJesu gospel of Jesus to babangakholwa the non-believers, liwubula it is a foolish thing. liwubuthutha It is a foolish thing. kulabo To abakholwayo those who believe, lingamandla it is kaNkulunkulu the power of God asisa isono. that removes the sin. Ivangeli The likaJesu gospel of Jesus, it linamandla okuphilisa. has the power to heal Umuntu singamnikanga lutho without giving anyone anything. ngokukholwa izwi Believing on the word of God alone, bayaphila I have bagula. healed those who are sick. Ivangeli The likaJesu gospel of Jesus, siyalushumayela we preach it. banizwa abantu People hear it. sebanizwile Once they've heard it, it simangaliso performs miracles. kunabantu ababagula Now people were sick. bahambile indawo They ngendawo went and everywhere. abanye babuya sagomeni Some come to Sangomas. abanye babuya zinyangeni Some come from witch abanye doctors. babuya kodokotela Some come from abanye doctors. babuya kwamamsebenzi Some come from other abanye places. babuya kuphikude They come from different kodwa places. zange baluthola But usizo they never received help. abanye baluthola usizo Some received help. kodwa ingxaki ukuthi usizo lwakhona usizo The lesikhashana problem is it's temporary. ivangeli But the likaJesu gospel of Jesus, uma limkhulula umuntu when it delivers a uba person ngokhululekile who got delivered in alizwa years, lithi iBhayibheli ingakho iphepha lithi, when the son of man set you free indodana you kaNkulunkulu are free indeed ukhululiwe impela. when the son of man set you free Indodana yomuntu you mayikhululile. are free indeed Ukhululiwe when impela. a man set you free Umuntu mayikhulula. you shall be bound again but when the son of man set you free Kepha indodana yomuntu you mayikhulula. shall be free Uyokhululwa the impela. gospel of Jesus Ivangeli is likaJesu, the gospel of power ivangeli lamandla. gospel of Jesus Ivangeli likaJesu, is the power of God amandla the kaNkulunkulu. gospel of Jesus Ivangeli likaJesu, is the power from
Amandla aphuma phezulu. ngamanye amagama In other words, uma sikholwe ivangeli when you believe in the gospel senza izwi and you likaNkulunkulu perform God's word, amandla ezulu the power of heaven ahlala phezu kwethu fall upon you. akwenzeka umzalwane It can't be that a Christian asukela amandla kaNkulunkulu receives the power of God kodwa qhubeka and gula continues to be sick. akwenzeka wamukela You ivangeli cannot receive the gospel, qhubeka uhlupheka but you're still struggling. usuke ungamukelanga You ivangeli haven't received the gospel of Jesus. ivangeli The likajesu gospel of Jesus liyakwazi ukukhipha umuntu can take a person ezinqalekisweni from zemveli curses of their families. ivangeli The likajesu gospel of Jesus liyakwazi can unloose and bound ukukhulula umuntu and deliver a person. ivangeli The likajesu gospel of Jesus liyabaphilisa abagulayo heals the sick, banganikwanga lutho not given anything, banikwe izwi just kuphela the word alone. amanye amavangeli Some of the gospel, ireligion ukuzuphile in order for you to be healed, unelungelo you must likazeyo be given a compassion. ivangeli likayesu But the gospel of Jesus, ingumnikazulu not given anything. wafanele uyenze Only thing you need to do ukukholwa is yizwi believe in His words. ukukholwa yizwi To believe in His words. abakholwayo To all those who believe, namhlanje iprofesa today a prophet tell me, miracle is gonna take place Mangaliso and Zion, on your life has what belongs to abakholwa yizwi those who believe the words. asimangaliso There's a miracle esizobenzela that shall happen kunenyanga ka-April in the month of April. month of power Inyanga yamandla, month of resurrection inyanga power yokuvuka nokuwa. bazalwane Listen, brethren, umahluko phakathi kwe-religion the difference between inkolo and gospel of Jesus nevangeli kaJesu. abantu be-religion Abantu benkolo ethize, kunabantu babebakhulu they were huge people abantu ababelandelwa ngabantu with lots of followers, ababelandelwa yinkulu lots of crowds. bashona They passed away kule emhlabeni and left us on the soil. ungaye emathuneni They went to the tombs. amathambo nabo bantu The bones of those people, uzabona we emathuneni shall find them in the tombs. uzafika emathuneni We find those bones. Jesu naye But Jesus wenzima ngaliso performed miracles. naye wafa He also passed away. umahluko But the difference is phakathi kwajesu in Jesus' case abahona bakhulu and the big followers. abalandelwa ngabantu umehluko yilo There's one difference. awuye emathuneni nabantu When you go to the tomb, amathambo abo akho the tombs of men, the kodwa bones are awuye there. ethuneni likajesu But when you go to the tomb of Jesus, awekho amathambo they have no bones. ayekho amathambo Where are the bones? ujesu wafa nje But Jesus died. yena Listen, wafa ngolwesihlanu He died on Friday. Saturday ngesunday Then when I saw ngosuku on lwesithathu that day, wavuka He kwabafika rose from the dead. ngamanye amagama In other words, lona simkhonzayo the one that we serve, sikhonza unkulunkulu ofile we don't serve a dead God. unkulunkulu ophilayo We serve a God that's alive. iswayi bazalwane Ingakho, brethren, asikholelwa entweni eyiphathekayo we don't believe in tangible ujesu things. nakafa When Jesus died, wafa bona kanye He died once. wakuthemba ukuphila kwethu namhlanje siphila nje Today we are alive. ngenxa yomusa It's wakhe because of His grace. mina I am saying, ayethuneni if you likajesu go to Jesus' tomb, awekho ujesu Jesus is not there. awekho His amathambo bones are not found. uvukile kwabafile He's resurrected from the dead. Jaba, umahluko phakathi kwethu The difference between us ne-religion n'abantu bakekho following leaders balandela who abaholi died. Their abafile bones are in the grave. amathambo bayatholakala The emathuneni leader that we follow, kepha the wona God sihambe that naye we serve, unkulunkulu is esimkhonzayo not in the grave. akekho Is emathuneni not in the tomb. akekho He ethuneni has risen usevuyile from the dead. kwabafileyo That is why ingakho you kill God. there's nothing Abangema ngayo. that they can say Bathi unto you siyafana. that we are the same. Akusho nje They can say it ukuthi that siyafana. we are all the same. Kodwa iqiniso But in truth, we asifani. are not the same. Ngababili abathathu kasifani. That's why we are not the same. We are not the same. Inkolelo Religion nensindiso and salvation akufani. is not the same thing. Inkolelo Religion, bayakholelwa abantu people do believe, kodwa baphethisi. but they have tangible things. Inkolelo Religion, bayakholwa abantu people do believe, kodwa basebenzisa but izinto. they use tangible things. Inkolelo Religion, bayakholwa abantu people believe, kodwa bayaphafa. but they buy. Inkolelo Religion, bayakholwa abantu believe, kodwa bayafana.
How did you exit? What's impossible now? With God, all is possible. What's impossible now? With God, all is possible. Just see my name, people. Say, I'm exiting, I'm exiting. I'm exiting, I'm exiting. I'm exiting, I'm exiting. I'm exiting, I'm exiting. Let you be trusted. I trust the collaboration. I trust the Lord. What's the sense?
izandla kakhulu bantwana egameni lenkosi. Ola mande lenkosi. Yakaba babosata lababahosi. Mebaka suta bayende lenkosi. Rebebebe santa limaba. Sukuparantos kababa. Shaizanda zako kakhulu bomokhulu egameni lenkosi ethi yes. Glory to Jesus, glory to Jesus. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Whether somebody, whether you again, contract our family son. Mama, what time, whether my sister. Simelana na matumoni. Simelana na mikono. Eka mbele Yesu. Rasaka sarata. Senda gasa gemena. Efukamana na Mungu. Eka mbele Yesu. Moya ya matalanta. Moya ya maneno. Eka mbele Yesu. Sikaila kuya Mungu na nasaba. Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Maya shabatala. Maya shabato. Maya sha. Maya sha. I'll be supreme. I'll be supreme. I want to fire. I want to fire. I'll be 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 fire. Shaizana Mesiamo. Kabisanda sakho kakhulu qabela uYesu. Hands for God, brothers. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. For the last time I can see izandla kakhulu uNkulunkulu. Let's clap for God once again, brothers. Ngiyabonga siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga Baba. Siyabonga Mdala wesikhulu, siyabonga Alpha. Siyabonga Omega Sabayamasa. Ushayamakosa yalimakosa. Shede aduka mamaya. Thank you, Jesus. Agapila masala na Mungu wetu. Wewe Mungu wewe. Agekocha bayagekoma sanisa. Agekoma ninganisa. Sibele mkono na sema malaka. Obuye mkono na sema malaka. Sibele mkono na malaka. Ageko Mungu na sema. Ayate Mungu. Ayate kwa. Siyabonga. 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 Shaizana zako wanzimsiko mbele. Mighty Jesus. Oh, hallelujah. Asiphinde futhi sihlangane Friday. Sobe siwadedela lamandla ni-invite nimema abantu 6 to 6 wethu ulapha this coming Friday lapha eNgwelezane ku-municipality hall kuyihholo lamasipala not othumulo kodwa kuyihholo lamasipala ake nibashayele izandla labo basibhukhele. Bashaleni izandla abantwana benkosi. Cela bonke abasithathela umnikelo baphuthume beze ngaphambili. Bazosithathela umnikelo. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. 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 Ayibo hallelujah. Yiza manje ezulu phakathi kwethu. Ake niphakele uYesu isandla esikhulumisa ngabisa bathi. Praise the Lord. Kuba bonke abasukela emakhaya. Abantu abazothola le video later. Ngiyacela as we are going through the offering. Ngiyacela ukuthi nawe lapha ekhaya utshale imbewu yakho. Nanga ama-banking details ethu lapha ku-screen sakho nje ayandlula. Ungathatha u-FNB, uthathe uCapitec, uthathe u-Absa any bank onayo lapho. Ngicela ukuthi uyithathe bese uyitshala imbewu yakho ukuthi
Nkosi nami lamandla athinta abantu lapha kule ndawo. Ngiyafisa ukuthi namafinyelele kweyami impilo. Lalela mzalwane. Takes faith ukukholwa ukuze izinto zenzeke. Ungakholwa ukude. uNkulunkulu ke akanandaba ne-distance. Distance means nothing to him. Distance is not a barrier before God. uNkulunkulu angakuthinta ngisho phesheya kwelwandle. Ngila eSouth Africa ngishumela kodwa amandla kaNkulunkulu akuthinde because awanamkhawulo. Akukho la vimbeleka khona. Ngena noma ngabe kukephi angacross ulwandle afike la uhlala khona akuthinte la ukhona. Noma ngabe usemsebenzini noma usekhaya noma ngabe ukephi la ukhona amandla kaNkulunkulu angakuthinta ukuleyo ndawo leyo. Egameni lenkosi ethu Jesu nokwakho kholwa izwi likaNkulunkulu besuthi Apostle imbewu yami ngiyayitshala njengamanje. Ngiyayitshala imbewu yami uNkulunkulu akangenzela imangaliso. Egameni lenkosi cela simshale izandla kakhulu uThixo wethu. Alibonge igama lenkosi basiza bafuna ukuswipe ngicela senze ngalendlela abafuna ukuswipe ngicela baswipe abaphethe ucash wabo bazonsa lapha ku basket